Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuKhanyisani TV. Igama lami nguMkhunkazi Mulu. Mawumusha i-channel siyacela subscribe khona uzothola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Namhlanje khona engizoyikhuluma la eve kade ngihlupha. Nganzethongo. Mawunamaphupho ubona abantu abadala noma ngiqale la, idlozi likhuluma kanjani? Idlozi liyakhuluma ngamaphupho, liyakhuluma ngemizwa. Uthi uyaphuma ekuseni kube khona into ungaphumi ngala, ujike uhambe ngeyindlela, phatha usuyezwa sekukhona ingozi la uzothi uhamba khona. Uthi hey, ngizwile ukuthi kade engafanele ngihambe la. Idlozi lelo likhuluma ngebonakaliso. Idlozi likhuluma nangomuntu, athi umuntu umuntu fanele ageze ukuthi uphumele isisu. Sozikhuluma nomuntu kanti nawe khona ingane yakhe yashona, umfana niyaxoxa ngikuvuke lokho. Abantu bakini basuke bekusondeza nabantu abazokwazi ukukhuluma ngakubona noma ngey'nkinga zabo ukuthi izoqondana nezakho. Hhayi sonke isikhathi idlozi uzokutshela hamba othenga iqhabanga, hamba othenga umqhele, hamba othenga umkondo. Idlozi li-practical. Musa ukuba umuntu okuthanda ukuzwa izinkinga zakhe kodwa angazisolvi. Idlozi uma liphushele kwi-YouTube channel, waziza umthanda leyo mthandazi, uhleke ngani leyo mthandazi nabanye abantu bakini bathi ungaya la ubuze lisithole ulwazi akusho ulapheke khona. Ngizama ukuthini? Maniphupha amabhayi, makhosi amakhulu, akugcini ukuthi nexoxa ngawo. Zithenge lezi zinto oziphuphile uzigqoka noma bekunika zona ephushini, uzithathe uyozibeka emsamo, azigcine zihlale emsamo. Ngokulandelayo ngizonichazela ukubaluleka kokuthola ibhayi kokhokho bakho, izembatho mase uyazigqoka. Makhosi amakhulu, angabi mude. Mawumusha i-channel siyacela subscribe. Mawudinga usizo ngezinto zesintu noma uphupha amabhayi, awazi into ofanele uyenze, 081 30 4198. Makhosi amakhulu, sibonga.